Bapho live ashonapha amandla sathi masinikhuza nathi singabadayisi sanitshela sathi ayikho lento lena kubuhlungu ukubona abantu abadala bedukusekile ngenxa yothando noma ukuthanda umuntu sanitshela nasehlula even seniqamba manga nithi kuze uPutin la eMzansi uzolungisa indaba yokuvota sathi ayikho leyo nto lo nathi nangu Mogo Weng ngempela uzoba upresident navusa izinkulumo zaMogoeng ezindala nathi nangu uyangena lapha uzoba upresident uzolida iqembu sanikhuza sanitshela sathi ubaba kaye eParliament he can't be the president of this country again ngeke lento liziyenze ukuthi umsholozi abe upresident sanikhuza lutho futhi kuyasho khona ukuthi ubaba uyindoda yesithembu uthi cha yena akabuyisele kwa-ANC impela akungimangazayo ukuthi njengoba ufuna ukubuyisela kwa-ANC ebe ne-membership elinye iqembu akasayazi ni-constitution yeqembu lakwa-ANC ukuthi thina ngoba imvumela umuntu ukuthi abe nobulungu obubili eqenjini elilodwa mina ngazi noma kuba selfish noma kanjani laphana eqenjini lakhe uyena yedwa umuntu ovumela ukuthi ebe ne-dual membership. Yabona ngiyaba-understand abantu abayiyele lapha beyodla imali yepolitiki nani kodwa nje abanye hayi ukuthi-ke nabantu bayawadinga manga ukuze uzokwazi ukugain inhliziyo zabantu ufuna ukuthi uqamba manga kakhulu ukhulume lento ewushukela kubona abafuna ukuyizwa baba ubhizi enkantolo ufuna i-membership yakhe wena ubhizi ngapha uthukana no-Cyril uthukana negama lika-ANC hayi yabona bafethu wathi ngelinye ilanga njengoba sihlangane lapha funa basibone ukuthi sihlangane nje kanje sihlangane ngawo ANC bamemeza abantu ama-numbers phansi wathi hayi kanti ngizwa kahle ifa lethu leli washo nje ingakho nganitshela ngelilanga ngathi mina definitely ubaba voted with ANC last year wanqaba uma ngabe intatheli ifuna ukushutha kwi-ballot paper lapha kade vota khona uma lapha azovota khona akavumanga ukuthi kubona ukuthi wavotela ini wayenganqaba enqabela u-ANC like enqabela ukuthi kubonakala ukuthi uMK ube upresident we-MK lutho uyazi baba ukuthi wenza kanjani kodwa ke we told you we warned you